Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Kube nzima kakhulu ngalesikhathi kumholi weSkebe endaweni yaseNquthu ubaba uManyathi ebize umhlangano. Ubaba uManyathi bekade kebiza umhlangano kuleya ndawo yaseNquthu ebize abaholi bonke bama-branch keSkebe kuleya ndawo ngaphansi kwaleya ndawo. Ubaba uManyathi yena kophethe iSkebe kuyona ke leya ndawo ubizeke lo mhlangano ezotshela kumphakathi ukuthi akunamuntu okufanele kezovula icala lapha keSkebeni. Icala lingenawo i-case number. Baningi ke babuzile ukuthi i-case number itholakala kanjani. Wabeke sebachazela ukuthi ke itholakala kuphi i-case number. Kuwona ke lo mhlangano kudumazeka abaningi lesikhathi kubaba uManyathi ephinde ke veza ukuthi kunabaholi abasebenzisana ke namabhunu ukweba ke izinkomo zabantu bephinde ke bezihle. Njengoba sekuthiwa kunabantu abathola imali abangaphansi kwamabhunu benikezwa ngamabhunu imali engaphezulu kwezinkulungwane ke noma nje lapha ke zamarandi ungabo 100,000 kule mali kuthiwa kuholelwa kabantu abatshontsha abasebenzisana ke nalamalungu keSkebe betshontsha ke izinkomo kezomphakathi bese kumphakathi ufika kuzovula amacala bese shabalala ubeke sebabeka obalo baba uManyathi labo athi ke batshontsha ke izinkomo kezomphakathi umphakathi ubeke seumangala kuyona ke futhi ke le video ubeke sebahlawulisa kukhona ke lapha eveza khona ukuthi ke nina ke nixhaphaza ke mina nenza ke ningenza kumuntu omubi emphakathini kube sengazi ukuthi umsebenzi wami ke kangiwasi ubaba uManyathi uyaziwa kakhulu ngokuma ke eqinisweni futhi ke nongawuthathi kuDoti ongawubiza uRubbish awubize ngoDoti ubaba uManyathi ubiza kuRubbish awubize ngoRubbish awubizi ngoDoti. Tshelani umuntu mayizomangala iSkebe noma ngabe uzojoyina mina uzobe ngakuchaza uzojoyina into esithi special akeze le case na utshela omunye umfowethu ezenza umbhamala akazi ke iSkebe yatholakala yini kwaManyathi nawo unobhala wami angazi wami uthi tholakala lapha icase nawo uyayithola lapha icase nawo uyayizwa Bamdala nami utshela mfowethu ubuza phambi itholakala lapha icase nawo kwaManyathi icase nawo itholakala police station iSkebe asixabene namaphoyisa iSkebe futhi azange sisho ukuthi abantu abangahloniphi amakhosi abo angisho ngoba kukhona inkosi ngakhipha incwadi zami lapha hloniphani amakhosi enu inkosi ayisuthi mayibiza umhlangano neSkebe sibiza umhlangano induna ibiza umhlangano neSkebe akushiyani ikhathi ukuthi siyongena kowenduna masishayisa ngo2 sesiya koweSkebe phansi kwesihlalo iSkebe asixabene nenduna asixabene namakhosi kungahlonishwa amakhosi kuyenzeka nje mawuzele bafowethu asikhulumeni iqiniso inkosi ekhethe endaweni yawo ningezwani ikabazeli ingashayisana akuthi yabona kodwa wahamba utshela abantu ukuthi angizwani nenkosi ningathi ke mina ngiyapretenda ngoba kuzo zonke induna zakhe yebo nje ukuthi inkosi yamaqhunga bayithinga lawa ke ngamadoda asolwa ngokudla ke izimali ke ezithatha ke emabhunwini kuthiwa ke lamadoda athola ke izimali emabhunwini ke ehle ke izinkomo ke zomphakathi amacala omphakathi agcina ke eshabalele ubeke sebabeka obala futhi ke bazivumela bona ukuthi nembala imali ke bayayithola emabhunwini futhi ke bayayidla bese kushabalala amacala komphakathi kulezi insizwa kuba uManyathi ubeke sethembisa ke enye impama njengoba ke bisimjwayela kabi wayitshela ukuthi kuzoyishaya ngempama ihambi yembopha qeda afika atshela inkantolo ukuthi ke mina neminyaka engaphezulu kwamashumi ka6 lokho kuyomenza ukuthi ahlale ke isikhatshana esincane ejele abuye futhi aqhubeke lapha ke egcine khona ubaba uManyathi utheke ngibona sengazi ukuthi wena uyangixhaphaza futhi ke udlisa ke isithunzi sami ngoba kufuna ukubonakala kuzenza ke samuhle ngami lokho kuzokwenza ukuthi ngikubhonye ngushaye ube usho lokhu ke phambi kwamalunga komphakathi lezi insizwe eziqiliswe la yizona ezisivumele ngokwazi ukuthi ke nembali ikhona imali kabayithola emabhunwini futhi ke leyo mali baphinde ke beholele ke nalabo abasebenzela eceleni ukuze ke indaba ingafinyeleli ke lapha ke emphakathini kodwa ke boyasangaza ukuthi kuhambe kwazi kwafika la kusekugcineni khona ebuzembili cela inkomo embili ebuzembili yiso uthole ngoba kanali angazi baba ngiyabona la cela inkomo embili ebuzembili cela inkomo embili ngeke ningithwanisele uhulumeni ningithwanisele umnyango
ngidlo 190,000 mina kimi kungangeni ngisho isenti nenza mina ngibhizi ngilungisile incwadi zama-security zikaphasi nina ngapha semvula ama-security angithi yeba ngizokushaya lalela ngimanje ngizongibuza ukuthi ngineminyaka ngizoyitshela ngino-60 bani izongigweba phezulu zokuba ngishaya uNkulunkulu usuzongiphuphile nidla impahla zabantu nidla yonke into sabe sikulindile ngathi ungayiphakamisi ngathi sebenzela isizwe usebenzele uhulumeni ungasebenzeli iqembu usifakalela udaba lude losipinde wena njani uxolisana njani njengoba nini emludeni napa abantu abadla impahla zabantu emludeni hayi lesi sikephe uzoyikhipha inkomo embili embuzi embili uzoyikhipha inkomo embili embuzi embili manager uzoyikhipha inkomo embili embuzi embili ayicela bambela umninini uzoyikhipha inkomo embili embuzi embili lalela baba yabona umuntu mayenze nje ubaba lo uduma kude la afika zehlisa khona isithunzi umuntu ulahlekelwe izimbuzi sobhadala uduma kude ayithengisa umuntu ulahlekelwe izimbuzi kukhopha kuduma kuduma kude ayithengisa ufuna ukufaka amazabazaba manje Kona ngishenkunzi bafanyathi. lalela lenkunzi leyo wena khuluma egaraji egamani wangitshela mina lalela ngicela uNkulunkulu isome sobheka ama ukusema akhona awufuni ukuthi ayichaza wathi yebo akhona uma ngingakathi ngizofuna ngishayela abafuthi uma bengayikhokhi lezi inkomo yilezi inkomo yijele abahambe bawuphatha ngoma bose baqonda cela ukukhipha lo daba jaba asitshonke esikebheni lapha abafaka ukugaba yes besisengoma ngeyi-12 zikaJanuwari sasibiza yonke inhlobo umphathi station inkosi yayikhona iy'nduna zakhona zakhukhumala zathi sibona kuyalokhuzwana salonke isikebhe kuleshemele yasukuma inkosi yathi ongafuna isikebhe akayi yathi iyayiphatha AK napa lona kungikwaza umkhosi ngimbatshele ngusana yabe ngoma uNkulunkulu uyokupheka endleleni zakho uma ungihloniphile wakwazi ukuthola isijezu wahlawula uzokhetha ukuthi siyabulala uyakhokha uzokhetha ukuthi yabulala ngeke nithathe inkomo nidumule niyifake ecourtroom nihambe niyoyisaha nithwale iy'mbuzi eziwu-10 niyithengiselane bese lithi kuzole kuthiwa mina thathani wonke amalunga nani uqobo nihambe niyophatha ngoma angithi awusatshelwa lutho nangu shemele niyezwa na wena njena nje waphela nje mina rasta ngilibiza ngesela mina nobhala nje namo seyirasta njengami ngilibiza ngesela uyafuna ukuqhubela phambi kwesikephe uyafuna ukuqhubela phambi kwesikephe uyafuna vele nje mani banje ukuthi wena ngamasela lalela baba ngiyabona ingane uma uyitshela umthetho nayo ibeka izilwayo akusuka umuzi loyo uthemba kaze ngilale mfazi wami asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngigida isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane